ukujabula ungayi-observe ukuthi inkosi ikhona noma yikho. Asikwazi ukujabula baba uMgabadeli inkosi ingekho. Kumele ukuthi kuphume kuleyo ndlu uma sizojabula ukuthi inkosi indalo bazalwane ingekho. Ngoba indaba inenkosi. Uyabona ke indaba kaPhiri ingakho sizela ekhaya. Asizange njengabahlakaniphileyo neyincitha bukhopho. Kodwa sizela lento ukuthi inkosi nokujena iseduze nabayinhliziyo indalo bazalwane idabukileyo. Oh,